Dumela mabuhay ko kay Kirlo Mkhelesegile via it's a girl Dino Kara and this is CMTV. And of course vandag is got we still right here in the city of Light Johannesburg. Of course, I can't get enough to say gore. Gidizimbas phetheni wena. Ebathi mahala ngapha. Uyuthile. Bathi nigga lebafana kekhelabo. Akuzana musikhathe ngona le team yakhe amazing and see what's going to happen. Lethi kekelete. And see what's happening. Dumela mabuhay ko kay Kirlo Mkhelesegile via it's a girl Dino Karo and this is CMTV my scat kemo. Niyathebana na. Lanteba ka couple teaching phones my scat. Na kyare lo jola jwang rena re sa jole. A re tsabe mo strateng re ba kene and see what's happening. Ntshala morago and see. And wena okwesithunga liba last wathi mandibambe izivuke. Ndzayimela mina lo nto. Indaba yazenzakalani? Luba lokusendela amabele. Ari ngutwe pelo. It's not what you think, man. Khulumani ngoba uyasho lo muntu ukuthi una 2 years into Bathi, akithola pisha ke monna. when people loving each other, that's when we come in. That's when we come in. Bashaka Mazimba. That's nice. Hello. Hello. Ngicela izimba. Ngiyacela mapha. Hello, ngicela izimba. Ha? Yeye rak mense ka khavweni wa batla go nathela chips mo fatshe. Komi. Unana o re ke tsama ka motofo. So sibambe inkunzi. Esikubambela inkunzi my darling wabona go. La. Sikubambela inkunzi. Wa ulahlela izimba phansi. Uthe ufuna izimba. Uthi mina ngiyenze kanjani must I crawl for izimba? How are you? Kadi lifunoba. How are you? You are very decent ka formal shukuru ka lathela izimba muntu my darling. Huh? Awuthi asithandi nje ukuvela esiniswe nje sinemuntu. Oh. Asinaje. Akona yini manje? How are you? I'm asking. I was waiting for you guys. You saw me. I was waiting here. Kunini ngilindi. But awusazi sisi, nathi asikwazi. Ama camera. Ore keke. Akwenzakala? Igaqagaqa. Hey. Kumnandi. How are you? Ngiyabuza ngothi Good manje. what's happening? But wena uphila kanjani nomuntu with other people if umuntu uyakucela something ulahlela phansi? Okay, sorry siswami. Awenzi kanjalo. Me I don't use 4 legs now. Siyaxolisa siswami ke sesingaqhubeka lenze. How are you, sister? You looking nice. Thank you. You dressed up like a Chanel type of girl, you know what I'm saying? Parmesan Chanel. Ah. I serve You serve. I like it. Yeah, what's your name, Sissy? Tandega Tandeka. Where you from, Tandeka? Springs. Ngicela ukuthi ngikhulume nawe for like 2 seconds if you guys don't mind. Can we stand that side? Mina ngiyamind, mina nginenkinga. Or Mina nginenkinga ngiyamind. Ngicela uze la Tandeka, there's no problem. Unenkinga yang buti? Eyoku. Ngeke ngizokubamba inkunzi. I know for sure ukuthi shapa marathon ka sharp nose ibuhloko. So I won't put you through that. Okay. Ne. All right. I won't, but glad nami I can run, but I wouldn't put you through that with your sharp nose and skinny jean. Ngiyazwisisa. Usigqoke kanjani skinny jean? Siphi skinny jeans? Le, it's not a skinny jean. No. Hayakubamba vele ipotrisi. Cha ukuthi ngikhuluphele manje. Ne, Angithi umama. udla kakhulu. Hawu mama. Nama chips. Umama ngiphethe. Ngophethe kahle. Bakubize bani buthi? Mina ngolwazi. Ulwazi. Can I have 2 seconds of your time? Ngicela ukuthi sime la toch. You guys don't mind ne? Mugeli gonna trend for having Chanel. Ha! La. Can I? Yeah, hey, whatever, we black, man. Can I be in the middle? Yeah. Ngicela ukuthi my camera to come this side or like this. Like this. Kwenziwani kahle la? Siyakhuluma for 2 minutes. I'm coming. Nje ama camera sikhuluma ngayo. It's almost December. Anifuna ama gifts. Ispa ikhipha ama Yaris. So ithume mina yathi hamba Dineo. Ubanike Yaris. Okay. Ne. Hayifuni Yaris my darling. Hayi akekho umuntu ongayifuni imoto sonke siyazi. Well, uzoya kanjani? Uzohamba ngani esontweni if uqede sharp nose manje? Uzopreacha kanjani? Akuyona esonto, angiyena umfundisi. Awuyena umfundisi? No. Awusonto? Ugqoka nje. Lutho angisothi. Oh. Ngiyindoda yamasiko mina. Utata amasiko? Yeah. Oh, ngiyakubona yeah. Yeah. Oh, all right. Wena ekhaya usuka kuphi? Ekhaya. Ngitsabuke Eswatini. Eswatini. Oh, intomatani.
Shout out Swatini. I'm coming there soon, guys. But it's a hella competition because ladies there are pretty, ne? Hayi angikaze ngifike. Awukazi ufike. Dumswate. Aha, wena umZulu akakuphi? Mina ngisenqondo. Nqundu. Shout out Nqunduri. Ngutu. Samba phela. Oh, askis. I didn't mean that. Guys, shout out to that. Spambi boy la wenu. So shout out. So you guys are dating, right? Definitely. Yeah. You're okay. Nathandana. Yeah. Oh, how long have you been dating for? That's fair. Close to a year. Kukhamba kanjani buthi? Hayi khamba kahle. Uyabesha wena uyathenga i-gift, uyathenga? Lapho nalapho nje. Thina ngakithi umuntu wesifazane siyamlobola simnika imali yena straight. Namlobola. Abazali yena. Oh, so uthi umlobolile nizolobolana? Cha. Ungangezwa kabi. Ngithi mina ama gift nokumbheja hayi lapho nalapho. Oh, it's not like ustinch. Hayi, ngeke ngibe kanjalo mina. Mhlawumbe uma ungabuza yena usisi. Angazi. Uyamthemba umuntu wakho? Yeah. Awukho so unamanga. Abafana bafana ne. Hayi umuntu wami is not mfana lo uyindoda wami. Oh, yeah. So wena uthi why ungamthembi umuntu wakho? Ngabafana. Out of 100 umthemba kangakanani? 98. 98. Le 2% is for disappointment, ne? Ini love language yakho. Oh. Athi akabethu ngani. Don't lie to me. Athi akazithengi lezinto. So what is your love language? Mari, that's your love language. That's my love language. So yeah, flowers and keep it. This time, all those kind of things. Uthi uzomshada lo muntu lo buthi? Na kanjani? So mina I'm coming from a show but CMTV niyathembana na. Se-exchange ama-phone nje for 60 seconds. Mawuqeda nje if anicheatalani, if any of you is not cheating, siwini iyaris. Wasuka ke lokho. Hayibo, 60 seconds umfethu. Hawu. Ufuna uthini? Yeah. Just 60 seconds. Awufuni ngefoni yakho. Wasuka. Why agoloza? Sondela kancane to. Why ugoloza umfethu? Cha ukuthi besihambela siziye. Angithi Wena wathi siwini ya race manje amafoni angenaphi? Angithi for 60 seconds kanti wena ufuna ukudlala igame kanjani? Ngeke belula nje. Ngapha ngimele umuntu oyiscora nje emva kwami. Uyamona ukuthi akana ndaba nawe lo muntu lo. Uyazi amafoni ayathatha isikhathini samanje futhi uDecember nawo shika. Hayibo, ngeke ngisathe ifoni neyami ifoni mina. Neyami phone. Mama. Wena umayinde ngiri mama. Umayinde ngiri my darling. Hayi kodwa ngoba inegoloza asicale ngeyakhe. Letha ifone nawe uletha ifone. Ngifuna ukuyibamba mina. I call it power. Now you hesitate my darling. I'm not hesitating. Hey, yazini, hey, sifuna ukuhamba. Hayi ubafo, wena uclean ubafo ifoni yakho ikahle clean. Hayi ngithanda wensizwa yena ngiyakubona. Hayi wensizwa yabe. Letha ifoni wena misigade manje. Unthema ucleavage abayithinga mo. Bengicabanga ukuthi uyifakela icleavage askis. Ngi-straight sis mina. Ngithanda le straight play. Jumpana. Hayi ngiyasho nje ukuthi bengicabanga ijumpana king. Awutibona unganani? Oh ngimncane. Awutibona? Yeah, ngimncane. And nami ngine-cleavage nice. Umuhle fokuboreka Mina. umuhle. Ngiyabore ngizothini? Mama, Abangijovi ngesikhathi. Sayidonsi kakhulu. Hayi umsebenzi wami lo, umsebenzi wami. Like I'm saying. Sayidonsi kakhulu mama. Like I'm saying mina ngiyalalela ngithungwe uCMTV neSpa ne American Swiss. Bathi ngithole abantu bafana nawo, abantu madana bafana nawo. Njalo njengam. Abahle babagqoke iChanel hawo. Nike isifoni. Nimuhle ukuboreka ne? I know. Ngimuhle futhi ngiyachama. I can get whatever I want. Yabona my cleavage. Ladies and gentlemen, my name is Zinel Kara in CMTV. I've got the power. Today I am Dr. Caro from iParliament. Uyabona mina ne nomatala siso. Yo, hayi kapi. Siqale ngifuna kabani? Hayi,
Pho indaba singakwazi wena mawuhlala noMatlala nje. Indaba singakwazi thi. Wena uyamazi wena uyaccomplice akaMatlala. You know the boss akaMatlala. Nobody knows the boss akaMatlala. I'm the big 5 cartel. Second yakho ngasiyaphela. Isicala ke phone yakabani yakho. Ngiyaba. Why not yakho? Wena hey bonthakele modlani. Ngingasho ngathi umuhle for lento lendaba. Eketsa ngicela ngokuthi unganilokela laba funa wakho inhle kabi isikuni man. Hayi you give me that thing. Ungikhumbuza umunye umfana bathi uSanel Sithole hayi siyabonga. Usuka emoyilive. Ngene WhatsApp lapho. Awedlale WhatsApp angithi ukhuluma kanjani? Hlaya sisiwami. Amahlaya yini? Wena. Unama jokes too much. Awedlale WhatsApp. Ngene WhatsApp uthi inkanzi. Ngicanzi yakhe. Uyibiza uthi ithini mfethu? Nginkanzi yakhe. Yini le? Ukanzi. Ngisho ukuthi wena Nje ucansi. Ngisho ma uhleka eWhatsApp awuthi lol ne uthi kiki. Ubali kiki. Ngeke ngasho ngathi wena namahlaya. Sex put it in the language sex. Isilungu ngisazelaphi mina isilungu? Awuthanda ukukhuluma isilungu. Lutho. Ngicela ukuthi ngiyakuthanda. Usho kanjalo or does he say I love you to you or uthi ngiyakuthanda? Zulu uthi ngiyakuthanda. Wena uyamazi. Kodwa yini into ofuna uyibona? Ungawari yini mfethu ngiyungcoma kanje. Uthi phumela ngaphandle. Uthi come outside. So kanjani how? Ngiyalingwa ngisehlane. Okay. Uthini mfethu? Uyangilinga sisiwami. Kuvela mina ngedwa. Hayibo, meet. Ibizani? Pregnant. Suka endleleni. Ngeke vele pregnancy yena. Uzothini? Ngazi ukukhulelwa ngazi. Uzothini? Bye for you. Akuveli lutho. Hayibo. Wena wawungathi awukho romantic. Romantic kanjani manje? Awu romantic. Naphi ke? Hayibo. Ukumitha. Uthi nuthi kunje bayibizani? Kanti siwina nini la sisiwami? Angithi ngifuna ukubona ukuthi awumchithele lo muntu wakho. Ngifuna ukuba sure kuba nesure. Nuthi ka language. Ubunqunu. Nqunu asendi bunqunu. Hawa uyicela inqunu. Kuba. Ko abanye abusisi. Cha ngiyayibona mangifikile. Ngena uFacebook lo muntu lo ngiyamsola mina. Ngena ku Facebook yakhe. Hayi kepha ngathi ngicithela umuntu. Hayi ngeke ngiyucedele sayiceda i60 seconds manje kumele ukuthi usheshe fast. Kune countdown. Kuyavala mall. Imall. Hayi akuvalwe ungawazi. Phethwe thina ngithi kunespa khona emall. You just get there with a card uthi Caro from CMTV. Kodwa phela thina siye spa ngithi. Siyakhiphana Bazovula mina. Amajita la bangani bakhe. Yishilo ngithi uhleke uthi kiki amfethu ensisi. Yazini ngazil ula. Alright ngena ama picture ni awufuna ukubona ibundu sami. Ngisho ngothi awungeni. Thindi ufuna imvotsela. Ayithindi ufuna inzothi. Yathindwa. Why ngayithinti ifoni yakho? Ngoba uyangihlonipha. Uyangihlonipha uma. Wena uzomfaka lezi zinto zenza la eGoli la. Ifoni yanzoza yathinzwa. Hayi. Asimfaka izinto zisnacks la eGoli. Mina ngisuka eGoli mfethu, mina ngisuka le. Fear. Ngithimba. Ufila kanjani ukuthi umuntu akakakucheat? Ngisho nathi ngiyamthemba misi. Wensisi. Sho ukuthi awuyiceli nje imbundu samwe. Lutho. Hayi mengifikile noma efikile umama ngiyazibona impundu. Kunje nesikhakanani sengakanani nijolo? Sesiwe. Okay. Ay siyakubongela ke. Ngiyabonga. Hawu. Bengisacela imoto yami ke. Angithi ufuna ukwenza sure ukuthi kuyafana. Uyafana nje ngicela ukuthi unlockele ngizoyibhambela yona ungawari.
And then you unlock. Okay. Unlock miskati. Ngisho ngisafaka i-pin. WhatsApp nangu mfethu. And ubala kanjani? Uyasithanda isingisi ne? Yena. Ehhe. Umzwile nokukhuluma ukuthi Yeah, ngothi lo ufundile. Hayi ukwazi isingisi doesn't mean ukuthi ufundile kanjalo. You can be super broke with your English. Thina bumaxala you see we don't care about English but we up there. We are ruling the cartels. Yeah. Awuqale lapho uthi I love you. Isikhathi. Wayembeke kanjalo ngathi uzongitlapa mina ngizokutrapa sisi ngiyadlala. Ngiyadlala angitrapani. Ngeke ngasho ukuthi umconjwana. Mina naka ustieka 8 yongadlala. hayi Mara kanti ustiek, imonke la. uthi sex. You're not asking for sex. You give me this type of girl. That is a cute thing though. We like them on Instagram. You know, they've got like really good followers. How many followers you have on Instagram? Not sure. Maybe more than 10,000, eh? Yeah, definitely. Kuvela mina namanamba ngaseviwe. Usiphelele. Athi siphelele. Why nikhuluma ne-sex nosiphelele? Usiphelela ngisho usiphelele siyazana naye. Hayi, simfonele ne. Awufuna simfonele ne. Masiswa mama. Nango Obeya Kama la Nigeria le. Yeah. Tana yo. Hayi sisi sekwa. Yeah, wait, Skatman. Yenza nude. Mina ngizoyenza nude. Obani manje lapha? Lo eNigeria, ujolema Nigeria. I think ngeke ngashoda ngicithela umuntu wena. Wena uyijolofina ne. Awubona ukuthi I'm building here. Ubuilda yini? Ubuilda nama Nigeria. Ngicela ifoni ngokuthi simfonele. Baby. Mama, obani la? Okay. Nimamvula nimoto labanifuna. Imani ungangibambi. Obani la? Chaza wena jolofina. No. Siphelele no Obeya. Uba no Obeya. Siphelele umastandi ngiyonda njena siphelele mina. Manje ngoba ku sex noma stand wakho. Baba banqokoza nge-sex. Ngithi ngithathe inamba la. I-sex noma stand wakho. Why nikhuluma ne-sex noma stand wakho? Phendula umbuzo. Mina ngiyamfonela mina usiphelele. Yathi muhle fa lento indawo wena. Wena isikhathi nangazi ngithi siphe you stare snake naka go. Hello siphelele. Hello siphelele naye ngathi unomuntu wakhe. Hello siphelele. Hello muna. Hello. Unjani buthi siphelele? Ngiyaphila. Ukhuluma noDineo from CMTV konje ubani sisi? Ubani umuntu wakho? Ubani sisi? Wamatusa uthandeko lo waMswati. Ya uthandeka. Umuntu wakho ore kanjani? Umuntu wami uthandeka. Hayibo. Ngishilo ngathi Ujwela futhi nenye insizwa lana. Wendoda ubani wena? Wena ngibuza ukuthi Usiphelele wawuphi wena? Ngumuntu kathandeka mina nje. Endoda umuntu wakhe kanjani ngoba yimi umuntu wakhe usiphelele. Hayibo, kuyasangana lokho. Wena mfowethu uyangigulela yini noma mhlambe kwenze njani? Ngiyeke wena. Umhlapa matho. Siphelele lo sisi lo yakujolela yo. Wayena akazi. Indaba nikhuluma ngesex nomuntu wami wena mfowethu. Wendoda umuntu wami nangu umuntu ezongikhatha nabafana. Umuntu wakho okay. Lo sisi lo yakujolela ne udile naye mawufika ekhaya bye bye. Njengoba sesikhathi eside kangaka mina nawe. Wena uzongenza lento ongenza yona. Tsafuna umkhathi siphelele. But awusuke nawe phela hawu. Why akushayani la wena kha? Ufuna ukumshaya Ufuna ngifuna naye. Khuluma duze. Ulandzela
ungibambelani. Ngiyenzeni? Nguwe losibeke la, yini? That's why ngiyokubamba because you are the reason. I'm the reason why you are here. Suke lo mfowethu lo. Wena ufuna ukushaya omunye umntana. Phambi kwecamera rona ra go bophisa ro. Angifuni kumshaya. Ufuna kwenza? Angithi umuntu wami. Mufe spacing ena hanyane Dlams. Hanyane so. Wena mambamba nje. Thina siyaku up. Baby lalela. Yazi siswami awa. Umkazelo. Wena ngiyamthanda lo mntwana lo. Ne. Lengane le ngiyayithanda mina. Bese ngiyimisele ngokuthi December lo siya kuye. Ngiyoyiveza lapha ekhaya. Kana mali. Oh, sowenza le enzayo le. Lo sihlala nge. Hey, up. Ngikutshelile ngithi buthi. Utlokuchuka sharp. Ungaphindi. Usondela manyano uyamshaya lo. Wena sisi uthi wayufeba. Ngifeba. Ufeba nosiphelele, ufela no Nigeria. Wena umastand. So wena ukhokha nekuku kwakho. Nalo lo umastand futhi. Ukhokha nekuku kwakho. It's normal. You can talk to me. So wena uyidinge yarisi wena cause wow. Awuthi sisabuyeke ngixoxe naye. Wena uzomwenzani? Angeke ngimenze lutho. Uyathanda kuya phezulu ne? Soxoxa naye. Uyathanda kuya phezulu? Akodwa sihlala ngekho nje kodwa nawe. Oh, okay. Ingakho wenza lezi zinto zenzayo. Sisi womperu nilalela. Akimuperu amtswana darling. Ngumtswana kulungile bona lokho mfana bami. Wena ngikhuluma nawe man. Ngithi uba busy noma stand mina mangekho. Athi uyamkhokha nekuku yakhe. Angithi wena ukhokhi rent. Athi broke kabe. Kumele ngesikolweni mina kwasisebenza. Wahleke nawe. La awukahle phela ngani ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Ngani ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Xoliselana. Ukusebenza ikuku yakhe. Eva. Ngente njani nawe? Ngente njani? Angiyakhulumela ngithi ikuku yakhe. Indlela bongayibeka ngayo le. Oh yeah. Angithi sisi akithebise Swati so ngiyamnika imali. No job 500 njalo. Hayi nawe 500 yenzani na? Imali yakhe. Bathi imali. Hawu 500 ucabanga le we've got imali 500 go 500 yakho ihalf. Ihalf le we've. Ngithenga lo manager le we've. Uthangele Nigeria. Uthola uthenga lo manager. Angcono ngoba manager. Khona manje ngithi ngiyokulobola wena lapha ekhaya lapha ngithi lungile phela basufikile ufikile first come first serve. Angisho la yini? Sente njani? Hawu. Sola yami le. Bathi hayibo. Julekela 500. Hayi. But we paid the way up and down nge 500. Ayingiboni le. Hey. Why 500 mfethu? Ngani ayingiboni. Akuyiwa nayo imali 500. Hayi mathi imali hayi mina nami ngivuma nawe mfethu. Imali. Na uthi 500. Wena darling wena awusebenzi igoli lana kusegoli. Oh kuyayithenga. Siyadliwa noma uyadla ngento enjani pho? Ufuna kudliwe mina? Lo ula athi wena uslow my brother. You are not even for sent in what. Ufuna kudliwe mina wena? Ufuna kudliwe mina? Kanti kudliwa bani manje? Kusegoli uyadla noma uyadliwa. So you choose the struggle ne? Wena you vele wathi ngiyadla ngedliwa. Definitely ngibani ungahlezi ukhetha inhlupheko ayibukile. Hayibo. So why uhamba naye manje uthi uye mall? Siya December siswami. Kumanje yime. Oh wena uyagereza wena. Uyakihypnotize ngamabele futhi. Yo now weak futhi umfishane uba mfishane uyathi manje tall dark and handsome into wendani wena yathi kule nejelo okhuluma ngalo sigacagaca lesinjani sikhondla imfombamba into ngitshela manyala lo ipipi yakhe nganganani umzulu ngithi lo Nigeria yo hayi umfethi umthizo uvukela umoya how askis se uzwenza kanjani so usaqhubeka uye mall Sitokhuluma noma umvami ongiyeke nawe he wena kakje Ngikuyeke wenzeni Ngwanyana ba if you love me just put me in Chanel Ngwanyana batla Chanel let me just close the show cuz they're still fighting Banyana bare it's December bare if you love me just put me in Chanel if you love me just put me in Chanel Madzoza if you don't put us in Chanel ziyakushiya silonda abujolof kuyadlala not all of us My name is Inel Caro
And of course, I want to say thank you for joining us again. Please subscribe, like, and everything down below. Myself and my beautiful crew. Thank you. Rarashania. Dumela maboko ga ke lo mogelesegele via it's a girl Dina Okaro and this is CMTV my skat kemo ni athebana na ntse ka couple teaching phones my skat na ke are lo jola jwang rena re sa jole a re tsabe mo strateng re ba kene and see gore what's happening ntshela morago nsi and wena okwesithu ungalibaluba last wathi mandibambe izivuke ngizayimela mina lona indaba yaziwenzakalani lobani lokusendela amabele ari ngutle pele what you think man khulumani ngoba uyasho lo muntu ukuthi una 2 years and lokhu bathi akitla pisha ke monna